Cela ke bazalwane obesifundela usifundele kahle kakhulu incwadi yethu esikhonzana ngayo namuhla okuColossians 1 kuqala kuverse 12 kuyophela kuverse 14. Kodwa ke okuye kwalibaleka ukuthi uma sifunda izwi likaNkulunkulu sonke ngaphandle kwaba nezinkinga emlenzeni nangezifo bangakwazi ukusukuma, siye sithi kulungile ke kulabo thina sonke sisukume ngesikhathi izwi lifundo. Ingakho ngizocela ukuthi osifundelayo asiphindele yona lencwadi ayifundile uColossians 1 uverse 12 kuya ku14, ebese ngicela abazalwane ukuhlonipha inkosi, hayi lokhulumayo, ukuhlonipha inkosi uNkulunkulu osiphe izwi lakhe, ukuthi thina sonke sisukume bazalwane sime ngezinyawo esasifundela. Ngiyakholwa bamnikezile imic. Colossians 1:12 to 14. From first, okay. Hello. No. AbaseKolose bokuqala, abaseKolose chapter 1 from verse 9 to 14. Isihloko uPaul ubaluleka ubakhulekela kuJesu. Ngakho ke nathi sukela ngosuku esezwe ngalo asiye ukunikhulekela sicela ukuba nigcwaliswe ngolwazi lwentando yakhe kukho konke ukuhlakanipha nokuqonda okungokomoya, ukuze nihambe ngokufanele inkosi, niyithokozise ngakho konke, nithela izithelo kuyo imisebenzi elungileyo, nikhula ekumazini uNkulunkulu, niqiniswe ngokuqiniswa konke ngokwamandla enkazimulo yakhe, ukuze nikwazi ukuqinisela kukho konke, nibekezela ngokujabula, nibonga uYise owanenza nafanela ukuba nesabelo sefa labangcwele ekukhanyeni, owasikhulula emandleni obumnyama wasingenisa embusweni wendodana yothando lwakhe, okukuyo sinokuhlengwa nokuthothelelwa kwezono. Sibongele Baba, izwi lakho leli egameni likaJesu Kristu waseNazaretha linamandla, liyaphila Nkosi, lahlulela imidlinzo yenhliziyo, lingukuphila egameni likaKristu Jesu, ukuthi wena alikho nolodwa Nkosi, izwi liphuma emlonyeni wethu ongalazi, uyasazi Nkosi, uyasihlelela. Siyabonga ukuthi ukusazi kwakho kwaholela ekuthaneni usithande kangaka uzunikele nendodana yakho izele yonke. Naleli izwi lakho Baba liyaphila, malisebenze empilweni zethu, mawukhulume ngokuthanda kwakho, konke ukukhulumayo Nkosi uphile kithi. Izwi lakho liyaphila Nkosi, uthi linjengemvula engabuyele emuva nawuniselanga umhlabathi. Malinisele inhliziyo zethu Nkosi, zivame umusa, zithambe Nkosi, zithambekele ukwenza intando yakho egameni likaKristu Jesu. Khuluma-ke Nkosi ngomntwana wakho ngokuthanda kwakho, usakhe Nkosi, usihole, usikhumbuze uthando wasithanda ngalo esiphambanweni kuze uphatheke. Amen. Singahlala phansi bantwana. Size emkhosini wePhasika sizokhumbula umkhosi omkhulu, indaba enkulu eyehla ngelinye ilanga, inkosi ifa esiphambanweni ukuze thina sonke sisindiswe. Yileyo esizoyikhumbula namuhla. Ngiyazi-ke ukuthi njengoba eke washo MC besilindele ukuthola amazwi ayisikhombisa. Uma umuntu ehlala emazwini ayisikhombisa ugcine sehlala kuwona akhohlwe indaba eshiwo ilawo mazwi ayisikhombisa. Ingakho singayi emazwini ayisikhombisa siye endabeni eshiwo amazwi ayisikhombisa. Okuzokhulunywa uNkulunkulu la okushiwo amazwi ayisikhombisa. Uyazi bazalwane lento siyenzelani? Siyenzela lento yokuthi ningehlelwa isilingo sesigcwele la ngaphandle sokuthi niphendulwe nabazalwane, nikholwa, nisindisiwe, niphendulwa amajaji. Nifike nigcwale le hall niyofika le emuva nonke nizojaji ukuthi ubani owashe kahle amazwi ayisikhombisa. Niphume kungekho lutho emoyeni enizwile inkosi ikhuluma nani ngoba bekune competition yamazwi ayisikhombisa. Ingakho singeze ukuya nokuya lapho, kepha sifuna ubambe into eshiwo yiwona. Uma ufulalela lencwadi esiyifunda namhlanje sifuna uzwe leyo nto ukuthi uNkulunkulu uthini kuwe.
ngicela ukubona phakathi kwethu othi nje mina menyiwe bengaqondile nokuza la kodwa ke ungimemile ngase ngithi angimhloniphe bandla ngiye sifuna ukukubonga awuzuza ngaphambili sicela ukukubonga uhleli lapho uma umenyiwe nje haleluya yabona igama lokuthi umemshashayela izandla bazalwane egameni lokuthi umenyiwe weza kusho likhulu lokho kulabo abathe simenyiwe kodwa thina lento yensindiso siyezwa nje ukukhulunywa ngayo kodwa kumina ayisho lutho futhi ke mina angisindi angazi mhlambe ngisindisiwe kodwa angazi ngathi angisindisiwe ukhona njalo bazalwane kulabo amenyiwe othi kukhona nje ngizile nje haleluya sasibona uyayibona lento ukuthi ithini ithi lenkonzo eyethu esindisiwe eyakho kakhulu obuwena obungakazi ube nenhlanhla yokwazana noJesu ngensindiso ngiyacela ke ukuthi kule ncwadi eseyifundiwe yonke uhlale nalento emqondweni isihloko esisinika lencwadi ilesokuthi inkululeko ekukholweni kwakho engenayo uJesu as inkosi ewubumnyama inkululeko ekukholweni kwakho engenaye uJesu as inkosi engubumnyama ukhululeke ebumnyameni uhleli phakathi lalele yabona makuvalwa yonke into la ebusuku kuvalwa yonke into bese kuthiwa singene lapha kungakhanyiswa ama lights ungena ungaboni ukuthi uzongena uhlale kuphi khona yini izihlalo khonane lo hamba ungqubuze kuzona zonke indonga uhlale phansi kodwa mawusuhlale about 5 minutes uqala ubone ukuthi ngihleli kwi-center yehall kunekhona lapha emuva kunekhona lapha phambili uyibona lento ukuthi amehla asejwayele ubumnyama uye ngokuyibona by the way akukho kumnyama la kuyakhanya yimina bengingaboni ukuthi kuyakhanya sengiyakwazi ukuhamba sengiyakwazi nokudansa la kuyakhanya la ubumnyama usujwayele ngesikhathi ungena bukumnyama uthe ungafike ebumnyameni phakathi wasuyabujwayela kwaba sengathi kuyakhanya unjalo nomuntu othi ngiyakholwa kodwa ngisindisiwe uzayijwayele lento yokuba sebumnyameni bokungasindiswa sithi masikhuluma ngensindiso athi nenziwa ukuthi nisebumnyameni mina ngesekukhanyeni unjalo usathane ekukhohlisa umuntu umpostoli Paul mebhala lencwadi bese ifunde yabaseKolose ubeyibhalela ukulungisa leyo ndaba ukuthi ikhona yona inkinga yokuthi kungena izifundiso eziniphendula amajaji by the way nizolalela amazwi ayisikhombisa kunokulalela izwi lensindiso kunamazi kukhona izifundiso ezingenayo zikhohlisa abantu lezi zifundiso ezinye zazo zithi uyazi zonke inkolo ziyafana kukhona inkolo yamaHindu kukhona yamaTamili kukhona eyamaNazaretha kukhona eyani nani bese kuzoba khona neyamaKristu amaKristu abesehlukana kaningi ke phakathi uma ngabe sekhona abesethi umuntu kodwa mangithi ngizibheka zonke lezi inkonzo ngilalela into abayishoyo ayikho eresonator nami engithintayo mina ngaphakathi abese yaphuma athi ngizoqala yami mina inkonzo ezokwenza ukuthi ngizwe ngaphakathi ukuthi ngiyakhonza abese kuthi abafana nami bese beyangijoyina sizwile bazalwana ngithi abantu bashiya certificate zabo namabhizinisi abo nemndeni yabo nakho konke okwabo base beyohlala lapha ya bathi bona bangabafundi bakaJesu ngithi akuyona into entsha leyo into yomuntu othe ngithatha lapha ya ngithathe kuleya nkolo ngithathe kunele bese ngiphuma nento yami nami ngizoyibiza ngokuthi inkolo bakhona bazongilandela usathane ekhohlisa umuntu mhlambe ke bese ngathi ungcono lo othi silandela uJesu abanye abamlandeli kwaye lo Jesu bayamphika lo Jesu bathi akasiye uNkulunkulu njengoba kushunyayelwa kanjalo futhi akasiye uNkulunkulu njengoba bembona kanjalo omunye nje wabaprofeti futhi akamkhulu ngalendlela abamenza bemkhulu ngayo umprofeti nje olinganayo nathi njengoba nathi singabaprofeti
Now siveza into umpostoli Paul ayi-addressa kule ncwadi ukuthi musanike nina ukuvuma ukudukiswa ngaleyo ndlela. Laba ke ababhalele including ibandla besithi isifundiso uyabona njengoba ususindisiwe. Yabona njengoba ususindisiwe. Yabona umuntu wakho wangaphakathi usindiswe akasathintwa yisono. Asamngcolisi isono. Into engcolile inyama. Hey, khuleka wena, khuleka hamba uyophuza. Khuleka wena hamba uyojiva. Khuleka wena uhleke makuhlanjalazwa inkonzo yobuKristu. Khuleka wena makwenziwa ihlango Jesu uhleke kanye nabo ngoba umuntu wangaphakathi usesindisiwe. Lenyama lehlekayo nalenyama ephuzayo nalenyama ejivayo ayisindisiwe izophelela ethuneni wena uyekhaya ezulwini. Bekukhona isifundiso esinjalo. Umpostoli Paul no ungaweli nina ningaweli kulokho ngoba lokho kuzodukisa nina kuzonithumbela embusweni kaSathane. Esinye isifundo esihamba naleso bekuyisifundo esithi lo Jesu akaphelele. Niyazi ukuthi seloko kwathi inhlobe ikhona into yesifundiso semsebenzi bekukhona ama-practices nama-rituals ukuthi nikelani hlabani inkabi hlabani izimvu hlabani inqama ngoba uNkulunkulu bekuthokozela lokho bese niyakuthatha lokho niyokushisa e-altar likaNkulunkulu abesethi uNkulunkulu encwadini kaLeviticus chapter 1 athi konke lokhu kuyiphunga elimnandi. Bathi ke uma ngabe nishiya leyo nto iphunga elimnandi eliya kuNkulunkulu alisayi ngoba senikushiye ngasemuva uNkulunkulu abekubekile. Hambani nalo Jesu wenu enimkhonzayo enikholwa nguye ebese nibamba nalo umthetho kuhambe ndawonye nizombona uNkulunkulu. USathane uyithumba kanjalo ingqondo namuhla. Lalela. Namhlanje sinenkonzo ezoshisa impepho la ngaphakathi ize inamaphunga iyahlukana bazalwane inuka kamnandi. Uma ungayazi lempepho inuka kamnandi khona bo lavender khona obani ngoba kufanele noma nizwa nani nizwe inuka kahle ingafani naleya mpepho eyihlahla enikha lapha emaqeleni ebese kuba mnandi ukuthi uNkulunkulu khona la phakathi kwethu. Uthi umpostoli Paul no nina hlalani kulo enamamukelayo. Asingene kuyona ke bazalwane ngoba iningi lento lezi zifundiso ziningi bekhona nalezi zokuzincisha ukuthi nje thina njalo ngolesihlanu siyazila thina nje njalo ngolesine singena emkhulekweni futhi sikhuleka kudilika intaba kodwa okumkhuleko ophuma emlonyeni ongaphumi ngaphakathi okuzincisha thina sizehlukanisile nezwe njengoba bezehlukanisa nezwe. Inkosi ithe angisho ukuthi iphumani bakhiphe labo babezweni ngoba bangabakha basekuba abazezweni kepha angisho ukuthi ubasuse ngoba ivangeli kumele lihambe ngabo. Kepha namhlanje nakuvele lento yokuthi thina siyazincisha izwe siyazihlukanisa siyohlala ngasodwana. Uthi lokho akusili ihlobo lemfundiso eniyamukelile. Lento yonke lebazalwane ithini? Uthi umpostoli Paul ngiyanikhulekela ke nina bazalwane. 1 kule ncwadi eniyifundile uverse 9. Uthi nginikhulekela lokuthi niyazi intando kaNkulunkulu. Usho kanjalo kuverse 9. Khulekela ukuthi intando kaNkulunkulu niyazi kodwa futhi ningayazi nje ngifuna niyazi ngokuhlakanipha konke nokuqonda okungokomoya. Ukuthi lento enithi nikuyona niyakholwa nisindisiwe yamukeleni ngomoya ukuze ni-understand ukuthi uNkulunkulu uthini. Angithi umoya kaNkulunkulu uhlala kunina ngakho ke lalelani yena ukuthi ufuna ukukhonzwa kanjani. Mangabe nilalela yena nizothi manifundise kube khona ukuvumelana phakathi kamoya nezwi ebese ningabezwa laba abanidukisayo. Uthi uverse 10 nginikhulekela ukuthi nihambe ngokufanele inkosi. Niye kuhamba njenganalokhu kufundisa laba abantu abathi ayikho inkinga ungadakwa, ayikho inkinga wena ungathuka, ayikho inkinga wena noma isimilo singakuxegela ngoba umuntu wakamoya usindisiwe, lenyama oxega isimilo kuyona izosala lenhlabathini. Uthi no, akuyifanele inkosi, nina nifanele ukuzithiba niqonda lokhu ukuthi imizimba yenu iyithempeli likaMoya oNgcwele. Uverse 10 uthi
hambani ke ngokufanele inkosi ukuze uma nihamba ngokufanele inkosi nithele izithelo kuyo yonke imisebenzi emihle elungileyo nikhule kumazini uNkulunkulu. Uverse 11 after yabona ke nizothi manje senikwenze konke lokho niqiniswe ngokuqinisa konke ngokwamandla enkazimulo yakhe uyena kuzonisustain kuyona yonke lento. Uyayibona lento ayikhulekela umpostoli Paul ukhulekela ngebandla alikhathalele. Ulikhathalele ukuthi liqonde ngqo ekuhambeni kokukholwa libe godly ekuhambeni kwalo. Ingakho sizobona lento sizobona amaphuzu amabili kuphela bazalwane. Sobona iphuzu lokuqala elithi ake sibone asizihlole thina ukuthi iziphi impawu ezithi njengoba ngijabula kangaka ngithi ngisindisiwe njengoba ngijabula kangaka ngithi ngiyakholwa. Iziphi impawu ezithi ngisindisiwe kodwa kakhulu azikho yini impawu zokuthi ngijabule ebumnyameni. Kuverse 12 no 13 sizobona lokho. Kuverse 14 sizobona into ethi akukho ukuthoselela kwezono kwenye indawo. Izono zithethelwa kuKristu Jesu kuphela. Okusho ukuthi bazalwane isifundiso sethu nje sonke siphelele emavesini lawa amathathu 12 no 13. Asibuke iphuzu lethu lokuqala. Iphuzu lethu lokuqala sithe leli iphuzu elithi ake ngibheke lama signs athi ngiphile ebumnyameni ngisebumnyameni. Sibona la maphuzu sibona ku verse 12 no 13. Buku ku verse 12 ukuthi uthini uthi uyabona yini nina hambani ngokufanele inkosi nimisiwe naqiniswa ngokuqinisa konke ukuze nikwazi ukuqinisela kukho konke nibekezela nangokujabula. Abesethu verse 12 nibonga uyise owanenzana fanele ukuba nesabelo sefa labangcwele ekukhanyeni. Mhlamba ke sithi ukuhlala kancane la. Fanele nimbonge uyise owanenzana fanele ukuba nesabelo sefa labangcwele. Lento bazalwane ithi uma kungukuthi uyazihlola ezumzalwane ake ubheke ukuthi azikho yini izimpawu zokuthi ngisebumnyameni ngibe ngithi ngisindisiwe. Azikho yini izimpawu zokuthi ngijabule ebumnyameni ngaze ngabujwayela ngithi ngiyazana noNkulunkulu ngoKristu. Uphawu lokuqala ozolibona yilolu lokuthi ziningi izindlela zokuya kuNkulunkulu. Uyabona ngamhla wamukela leyo nto yokuthi ziningi indlela zokuya kuNkulunkulu bokwazi ukuthi sengijabule ebumnyameni futhi ngiwalasha. Umuntu othi ziningi indlela eziye kuNkulunkulu, ziningi indlela zokubuyisana noNkulunkulu, ile ethi kumele ngizenzele inkolo yami ezozwana nami ebese abazwana nalenkolo engiyiqalile bangijoyine iyona ndlela esizoya ngayo kuNkulunkulu. Nasi nakukhohlisa kokuqala. Ithi ngamhla wanalokho ubokwazi ukuthi uphakathi ekujuleni kokudukiswa udukiswa isitha. Eyesibili ile ethi insindiso iyasetshenziswa. Mhlawumbe singayisho kanjalo asithi izulu liyasetshenzelwa halala. Angithi niyalazi lo culo bazalwane noma kona ngiyazi lijwayele ukucula emngcwabeni kodwa lona iculo leli elithi awukwazi ukwazana noNkulunkulu ungekho umsebenzi oyenzile ukuze ayamukele bese uthi uright ke lo angabi umntwana wami. Azi ukuthi mawunjalo usebumnyameni obudlula ubumnyama udukisiwe ukhohlisiwe isitha. Uyabona lento iza ngokuthi yabona lento kuthiwa siyasindiswa nje mahala pusende free. Ayizwakali kahle. Kukhona into ekumele ngiyenze. Ebese uyaqala ke uqala lezi zinto ekade ezisho umpostoli Paul ezikhuzwa lapha ngaphambili ukuthi yeke lento yokuthi kufanele uzincishe, yeke lento yokuthi kufanele ugcine imithetho, yeke lento yokuthi kufanele ube nolwazi oluthe thuthu ukuze wazane noNkulunkulu. Ayihambi kanjalo insindiso.
Yabona maye kwafika into enjalo, azi ukuthi omubi yakukhokhobela, ufuna ukumntshontsha futhi umntshontshela kude. Untshontsha inkululeko uNkulunkulu akiphe yona for free. Yebo. Insindiso iyabiza kuNkulunkulu but it's cheap kuwena. In fact, it's not even cheap, it costs you nothing ukuthi usindiswe. Kepha uNkulunkulu imbize konke abengaba nako uzinikele ngobuyena uqobo lwakhe ukuze kusindise wena. Kepha isikhohlisa kaSathane bazalwane kusikhohlisa ngalendlela yokuthi ngisho umuntu esefile, kujika thina bazalwane, kujika thina esikholwayo. Ngisho umuntu esefile siba nenkolelo yokuthi yazi mhlambe besingamncengela uNkulunkulu amenzele umusa. Ake simkhulekele ukuthi uNkulunkulu amukele umphefumulo wakhe. Angazi ngiyengizwe kuba nemkhuleko ethi emasangweni esihogo. Ngazi noma niyawazi lo mkhuleko bazalwane, ngiyenguzwe nje ukhuleka kwenye indawo. Emasangweni esihogo sindisa umphefumulo wakhe Nkosi. Angazi noma ngenuzwe lo mkhuleko lo. Lo mkhuleka uhambi wodwa. Uhamba nento ethi kunenkolelo ukuthi noma esefile efele ezonweni engasindisiwe, engazange wazana noJesu ngalesi sikhathi, kunento mina bengayikhipha lephaketheni lami ngithi abesethu uNkulunkulu ngoba kunikela unjomane ngena noma bunesono sengisixolele. Isithi asimbi ngalokho ukuthi umuntu asimntshontshe saphila, size sisebenzise abasele besaphila ukuthi bahambe nalo hambi lwayesihogweni bamlandele kungathi khona nize niqambe bazalwane nithi kunendawo ebizwa ngokuthi isihlanzo. Nithi njengoba efile izwi liyasho ukuthi uma umuntu efa kukhona uye ehlushweni. Thina ke sizothi la ekhona lehlushwa khona usesihlanzweni, ngakho uzohlala khona isikhathi esingaka iminyaka emibili, emva kweminyaka emibili simkhulekele. Uma ngabe sesifake le mali yokumkhipha esihlanzweni abese yaphuma useyezulwini. Hayi bazalwane izwa lisho kanjalo. Angithi izwi lithi kumele umuntu afe kube kanye. Emva kwalokho kube ukwahlulela. Uyafa umuntu uma sekushaya isikhathi sokwadlulela engazani noNkulunkulu ngoKristu uye esihogweni. Hayi thina sithi awuyi direct esihogweni. Kunendawo ohlanzwa kuyona. Sikukhulekele thina sisaphila bese uyaphuma uye ebukhoneni bukaNkulunkulu. Asiyifundeke lento bazalwane. Bazalwane lithi izwi ku verse 12. Uma usindisiwe awusindisanga wena, uNkulunkulu okusindisile. Uyena uBaba owenze wafanelwa ukube nesabelo sefa labangcwele akuwena. Uyena owenze wonke umsebenzi. Uyena othe umubi, uyena othe sibabi bangcwele ngoba isono sizalelwe kuso, isono sika Adamu siphila kithi. Uyena othe sinjalo kwathi ngenxa ukuthi siyamvuma ukuthi uJesu yona inhlawulo ephelele, wathi sesi-justified, we are declared not guilty, yize isono sinaso. Wathi ngenxa ukuthi uyakholwa ukuthi izono ziyaxolelwa kuJesu, ngalokho mina uNkulunkulu ngiyakujustifya ukuthi ukulunga kaKristu sekubalelwa kuwe, awusenacala emehlweni ami, akuyona imisebenzi esiyisa ensindisweni. Ayigcini lapho lento, ithi mayiqhubeka, ithi ngisho imithetho ebikade igcinwa ngaphambili ibingamjustify umuntu, ibingamlungisisi umuntu, kepha ibisimboza isono. Ngakho uma ngithi ngiyakholwa kodwa mina angisindisiwe, mina ngingowomthetho. Niyazi lo nto bazalwane, angisindisiwe, ngiyakholwa ngingowomthetho. Ngithi umthetho lo umpostoli Paul abaxwayisa ngawo la ukuthi awusindisi, no thina uyasindisa, sisawugcina ebese siyazana noNkulunkulu. Sizoyibona lento ukuthi ingozi kanjani bazalwane. Ithi lento sihlobo sami, ukulokuhlehlisa ukwazana noNkulunkulu ngalesipho esifree sensindiso ngokwazana noKristu. Uthi ngisayibambe la emthethweni, ujabule ebumnyameni. Ngoba uJesu akekho empilweni yakho njengenkosi yempilo yakho. Uzoya ekubhujisweni, uzoya ekulahlweni ngenjabulo, okusho ukuthi
njenganamhlanje ngithi umuntu mengene emshadweni ngiyembona umakoti nomkhwenyane baze bakhase phansi bangena emshadweni angithi bazalwane bangena emshadweni labantu ababili bathokozile kanjalo nawe uzukhase phansi ubheke esihokweni ngokuthi mina ngicina umthetho ngiyakholwa ngisindisiwe awukwazi ukuyihlehlisa lento lesihlobo sami ithi kuyiqhinga likaSathane lokathi gcina umthetho lokugcina lo mthetho ugcine lo mthetho uNkulunkulu uyawemukela kube sengathi kunjalo ngempela kanti uNkulunkulu akakuzwa empeleni uthi yemnukela lento yenzayo incwadi kaIsaiah imnukela ngalendlela ukuthi uyena ifana nalezi yazidwedwe ezingcolile engafisi nokusho ukuthi zisuke ziphuma kuphi uthi ingcole kanjalo lemsebenzi oyenzayo ngokufisa ukwazana naye ithi lento sihlobo sami uma ukholwa ukuthi uNkulunkulu ngempela uyosindisayo uma ukholwa ukuthi angikwazi ukuzisindisa mina ngokwami bamba lento leshiwa encwadini yabaseRoma uchapter 8 verse 32 ngizomfunda la kwelami iBhayibheli uthi yena ongayidelanga indodana yakhe kodwa wayinikela ngenxa yethu sonke ebesethi kungaba kangakanani pho ukuba angasiphi konke kanye nayo uma engayigodlanga indodana yakhe ayithandayo iwuyena uqobo lwakhe ingukukhazimula kwakhe akangayigodla yini engame ekwenza ucabanga ukuthi ngokholwa iyona akwanele ukuthi usindiswe ubengadela azidele yena uqobo athi ngifuna ukukufela kodwa athi sekufelile athi akwanele woletha nokunye lelizwi lithi uma azidela yena wafa ukuze mina ngisindiswe ebugqileni besono ukuze ngiphume ebumnyameni yini engangenza ngingakholwa lokho ukuthi ngempela ukunginika kwakho konke isho ukuthi angixolele zonke izono zami ngingenzanga lutho olufanele ngikwenze ukuxolela now singena kwingqikithi yalesi sifundo bazalwane isibonelo sokuqala sokuthi usehambe ebumnyameni ile ukufisa ukugcina umthetho ile ukufuna ukwenza izinto esesibili isibonelo sokuthi usebumnyameni ilesi sokuthi awuziboni ukuthi awunamandla kangakanani ukuzisindisa wena niyasazi iScorpion bazalwane ufezela awuhlale emanzini uhlale emajeni uma uphonseke emanzini uyagwiliza ungafa nokufa understand lento sihlobo sami but ake uzame ukubamba ngesandla ukhiphe emanzini kuzofa wena it will sting you and sting you to death kodwa wona uyafa lento ithini sihlobo sami ithi awuziboni ufezela ukuthi upowerless ukusindisa la emanzini udinga wena ukuthi ubambe ukhiphe ukuze uphile unjalo umuntu uma ebhude ebumnyameni unjalo uma umuntu esenkhohlisweni kungathi uyakholwa usindisiwe kanti akasindisiwe uma kufika ukuzokumsindisa uthi hayi nginako okungcono okungangisindisa asibheke le ndawo le ithi lento uverse 13 nguye owasikhulula emandleni obumnyama wasingenisa embusweni wendodana yakhe indodana yothando lwakhe lento bazalwane isitshela ukuthi bekufanele ufike kwiposition la uthi khona anginawo amandla okuzisindisa one futhi ufike la uzothi khona kuwena futhi ngendlela engideep ngayo ebumnyameni besono ebugqilini besono akekho ongangisindisa ngaphandle kowangidala wadala nobumnyama uma kungukuthi ngempela uzosindiswa ngempela kufanele kufike la uzothi khona uyabona ubumnyama amandla obumnyama iwona control impilo yami lalela wakwamuza umuntu ophuzayo athi namhlanje ngiyagcina ukuphuza utshwala afunga nibize nonke ekhaya nhlalisa athi yabona namhlanje bangidayo kanje ngiyagcina nje ukuphuza utshwala kuse kusasa uphinde etshwaleni
wakwambona umuntu ogembulayo athi sengiyayeka lento yokugembula ngihambe eceleni kwezicathulo ngenxa yokugembula shaya imantende ahole aphinde khona ekugembuleni sizobazalwane hayi mhlamba silethela kuwena wakwambona umuntu othi ngiyakholwa ngisindisiwe futhi isono asisaphili kimi ithi ngaphuma inkonzo athi awuzela ke ngikutshela indaba nishithele ngale khoneni ngase kupheleni kosuku ngisindisiwe umkhuze uthi thina kufanele ukuthi siyahleba athi yazi hlobo sami kade wawungikhuza ngiyayiyeka ngempela lento yokuhleba next Sunday enza into efanayo ithini lento bazalwane ithi akufike isikhathi la uvuma khona ukuthi isono siyaphila enyameni kimi futhi isono siyangihlupha futhi isono siyangihlula ukuze wamukele ukusindiswa kweqiniso ongeke uzusindise wena inkosi kuphele ezokusindisa kuloko akuzuphela ukuhleba akuzuphela ukuphuza akuzuphela ukugembula kepha kuzoya ngokuya kwehla ngokusizwa inkosi ngoba uyayikholwa ukuthi ingakusiza kepha uma uthi uzozisindisa wena siyoze sikungcwabe ulokuthi ngiyagcina namhlanje size sikufake egodini yabona lento ukuthi wasikhulula wasindisa emandleni obumnyama ithi ngempela ingoba kufikile esikhathini la uthe ayi angisakwazi ukuzisindisa inkosi yakusiza kufikile la uthi khona la ngiphila khona ngiphila ezweni elibuswa uSathane angiphili embusweni kaNkuluNkulu ngiyafisa ukuba sembusweni kaNkuluNkulu ngenxa yokufuna lo mbuso kaNkuluNkulu inkosi yakukhipha yakise embusweni wothando lwendodana yakhe bazalwane ithi lento akufike lento yokuthi yabona la ngikhona uma ungasindisiwe at all noma ukholwa kodwa ungasindisiwe ngikwazi ukuthi wena ukholwa ungasindiswa ayifike lento yokuthi yabona la ngihlele embusweni wombusi ononya futhi ngendlela anonya ngayo uma ngike ngathi ngiyaphuma kulombuso wakhe uthumela manje isithunywa sakhe bese sifike sithi kuyazwakala baba ukuthi kukhona into engahambi kahle ngisicela ukuthi ulungise ake uhambe uyolungisa emsamo ngoba kunengozi ekunyonyobelayo uma ungayilungisanga kuze kuphele inyanga ezayo izokwehlela futhi ungasungasindi uma uke waqala walalelisisa sengathi uyalizwa ivangeli wenze njalo umbusi ononya wobumnyama ngoba inhloso yakhe ukuthi ungaphumi kulowa mnyango wobumnyama hlala la ngaphakathi ithi uma kungukuthi kufika kulo mzuzu ithi ake ube umzalwane nawe usindisiwe mina ke nawe bazalwane ngithema ngiqala la ngathi ngingubaba umhlonge umntwana kaNkulu ngisindisiwe mina nawe ake sibheke emuva sibheke ukuthi inkosi yasilanda kuphi uma kungafiki la ubheka khona emuva ubona inkosi le yakulanda khona hey hlicisha insindiso ize kalula mhlambe ithe inkosi uJesu aningikhethanga nina nonke aningikhethanga kepha yimina enginikhethile mhlambe uma ungabheke emuva ubone ukuthi inkosi iyakulanda kuphi angoba inkosi iyakulanda yona ingoba wena wayikhetha ngikhetha inkosi angithi sisho kanjalo bazalwane ngikhetha inkosi lento yokuthi ngikhetha inkosi iyenza uzizwe kubuwena onamandla then inkosi enamandla okukhipha wena ebumnyameni ayihlali ivuka lento okuthina bazalwane ukuthi asizikhiphanga kepha sakhishwa futhi asikhishwanga ngoba sasenza sazela sa available ukukhishwa ingoba inkosi ingamandla ayasitomula besibeba ngaka bengasindisiwe bonke yafika yatomula wena wasindiswa wawenzeni wawungenzanga lutho nanamhlanje izotomula wena nanamhlanje
ngosuku lokukhumbula ukuthi inkosi yalifela izwe lonke abalamukelanga kodwa ukufa kwayo nokusindisa kwayo, namhlanje izokwambula kuwena ukuthi namhlanje ngikulandile ukuze ube ungowami. Lalela, uma lensindiso owayamukelayo ingakukhumbuzi every day ukuthi wawupowerless kangakanani, eyiqaphela ingozi. Akube insindiso ethi baba ngiyabonga, nganguwukudla kotshwala, ngiyisidakwa esilala khona sivuke khona, ngangioxegelwa isimilo okudlula ukuxegelwa isimilo. Uma kuqala kubuzwa abaxegelwa izimilo endaweni babe ngikhomba ngekhanda, kepha baba wangilanda. Namhlanje ngimi ngikhuluma izwi lakho, akuwona amandla ami, nguwe baba. Uma insindiso yakho ingenjalo, qaphela. Mhlawumbe ngiyifunde futhi lencwadi ize ngiyishilo. uJohn 15:16 uthi aningikhethanga nina, kodwa imina enginikhethile. Nginikhethele lokhu ukuba nihambe nithele izithelo, futhi ke nezithelo zenu zihlale, ukuze kuthi noma yini eniyakuyicela kuBaba egameni lami aninike yona. Yayizwa inkosi ukuthi ithini? Iyakukhumbuza ukuthi akwena owalisindisa, yiyo yakusindisa, iyona eyakutomula, yiyo futhi ezokutomula namuhla ukuze wazane nayo. Kepha okhetha inkosi, ongazuzwanga inkosi, oyikhethile yena inkosi, ufunda the very same verse in reverse. Lalela ukuthi uthini okhetha inkosi. Uthi enkosini, Jesu awungikhethanga wena, kepha yimi engikukhethile wena. Ngikukhethela ukuba uhambe uthele izithelo nezithelo zakho zihlale, Jesu yimina engikukhethile. Ngikukhethela ukuthi ngicebe, ngikukhethele ukuthi ngibe nakho konke ngingabi nayo inhlupheko. Ngikukhethele ukuthi noma ngibukwa kubonakala ukuthi awusindisiwe ngempela lo baba, unomuzi omkhulu nemoto enkulu nomndeni omkhulu nemali nebank balance enkulu, ayikho into engishoda ngayo. Uma ukhethe wena uJesu uthi unamandla ukutshela yena ukuthi akwenzele lezi zinto ngoba kusiyo ukukhethile. Lalela, uthi unamandla ukuthi umthume ukuba ahambe athele izithelo for wena. Lalela, ithi uthathe ubumnyama wazongena nabo ngaphakathi ebandleni, wase ufisa ukuthi phile lobumnyama la ngaphakathi ebandleni, abukwazi ukuphila. Ngicela owasindiswa ezinyangeni, ngomunye wabo bazalwane, ngicabile la ngoba ngasindiswa ezinyangeni. Ukhona owasindiswa ezinyangeni bazalwane nasemthini nani? Ukhona ofana nami? Lalela. Kunento okuthiwa ingebo iyatholakala. Itholakala ngabafana noma itholakala ngezigubhu. Angithi bazalwane, ngisho kulaba abasindiswa ebubini emandleni obumnyama. Uhambe uyosithatha leso sigubhu, uyoyithatha labo bafana noma ngabe yini ke leyo. Namhlanje sekuze kudlaliswe kuthiwa thatha lento injani? Ayinabungozi. Angithi kusho kanjalo namhlanje. Ufana nomuntu onjalo othe uma ngabe sehlulekile ukusevisa lezi zinto zobumnyama, wathi ngizothatha lo Jesu kube uyena ozongenzisa lezo, because ukusevisa yena is cheap. Angibulali imphefumulo wamuntu, angibulali bantu endaweni, ngizosebenzisa lo Jesu. Akanjalo uJesu bazalwane. Lo Jesu ufuna ukumphendula ukuthi akulethele zonke lezi zinto ezitholakala ezweni ngemisebenzi yobumnyama ngoba wena phela umkhethile. Lalela ukuthi iqhubeke lencwadi. Ufana nomuntu othe Jesu ngifuna ukuthi mangikuthumuthele zonke izithelo ukuze kuthi noma yini, lalela, ukuze kuthi noma yini wena Jesu oyakuyicela kuBaba egameni lami akunike yona. Angithi umkhethile phela wena, angithi
uthi uJesu ngingikhethile mina aningikhethanga ukuze kuthi noma yini niya kuyicela kuBaba ngegama lami anenzele yona ngithi kepha masumkhethe wena uthi mina ngizokuthuma Jesu ngithi uNkulunkulu sengifuna ukuceba manje uthi uzothi mawufika kuNkulunkulu wena Jesu athi uthunywe ubani bese uthi ngithunywe umhlonga bese ethi uNkulunkulu uthunywe umhlongo nayicebo imuphi lo Jesu uye lo Jesu owandise ivangeli lehealth wealth prosperity akusiyo lo Jesu weBhayibheli insindiso akube insindiso ebonayo ukuthi ngiworthless kangakanani anginamandla kangakanani anginalutho kepha into enginayo yini ayithembisile ukuthi ngifuna umbuso wakhe nokulunga kwakhe kuqala konke okunye uza kukwenezela awukwazi azokwenezela uyena uyakwazi uma ufunda lelo verse ngasenhla lithi nifuna ukugqoka kahle nifuna izinto zokugqoka nifuna ingcebo lithi angithi nezwe liyakufuna lokho nina anikhulumi kanjalo funani umbuso wakhe nokulunga kwakhe konke lokho uyokwenezela as you need it awudingi ukuphendula insindiso uyenze lento ongesiyo ithi lento uma kungukuthi ukuleso space saba hlezi insindiso ibambile akuyona lensindiso uNkulunkulu ayithembisa umuntu wakhe naye eyokugcina kuverse 13 ithi uma insindiso iyona ngempela kuverse 13 uNkulunkulu ekusindisa akakushiye esithubeni ukukhipha ebumnyameni akuyese ekukhanyeni akakhiphe ebumnyameni abesethi zibonele angikaze ngiboshwe kodwa ke ngiye ngihlangane nomuntu oseke waboshwa uboshwa iminyaka noma inyanga noma isikhathi esingakanani lesasiboshiwe ngamhla eboshwa iveni imlande ekhaya iveni imlande emsebenzini imise enkantolo kuyoqula icala azagwetshwe imthathe imbuyise imise eprison kepha ngamhla ekhululwa uyazibonela ukuthi uyofika kanjani ekhaya sise understand lento bazalwane thina sisensindisweni kaNkuluNkulu ongakwenza umdlalo sisenkulunkulu okhipha emandleni obumnyama ebese ekungenisa uverse 13 usho kanjalo uthi ebese ekungenisa embusweni wendodana yothando lwakhe asithi ukuhlala kancane kulombuso wombuso wendodana yothando lwakhe abafundisi bamanga abebedidisa ibandla nathi elisididisayo by the way these days bebethi kunenkululeko entsha lese ngiyichazile yokuthi khululekani senisindisiwe nina akusafanele nikhathazeke ngezona ezihlupha inyama seni right nina inyama yakho mayikwenza ukhanuke ayikho inkinga idedele ikhanuke ngoba umuntu wenyama usindisiwe uma inyama yakho ethi ihalela uphuzo olidakayo izidakwe yona khululeka wena usindisiwe ukufreedom manje usindisiwe manje akusafanele ukhatha bebefundisa leyo nto ebekade ikhathaza abantu kepha uma ngabe sifika la sithi uNkulunkulu usikhiphe lapho wayisa embusweni wothando lwendodana yakhe ithi uNkulunkulu mayitransfer isuse ebumnyameni akakushiya endleleni kunendawo akulungiselele yona azokubeka kuyona okukhanya la ungaseze ukuhlupheka khona ufise lezi yazinto lalela hayi ukuthi lezi yazinto azufisa ukubamba lapha zizofisa kepha ngamandla kaNkulunkulu oqiniswe ngawo lapha ku verse 12 yiwona azokuqinisa uhlale lapha ungafisi ukubuyela lapha ebumnyameni khathazeka uma ngabe uNkulunkulu ungikhiphile ebumnyameni wangise ekukhanyeni kodwa kuphume wena uye ebumnyameni ufike uhlale ebumnyameni ebese uthi yabuya ekukhanyeni ayisebenzi kanjalo insindiso ayisebenzi kanjalo insindiso ithi uNkulunkulu uma ekhipha ebumnyameni uthe before akhiphe walungisa already umbuso wabantu abakhe azobasindisa ebumnyameni besono la ezothuma ebakhipha khona babekela ngicela uyibambelene yabona leligama elithi wasingena
embusweni wobumnyama. Ithi bekuyigama elisho ukutransfer. Yabona isizwe makade sithunjiwe, sonke isizwe sonke isizwe South Africa sithunjiwe esinye isizwe. Bekuthi uma ngabe sileso sizwe kade sithunjiwe, kwavuka umbutho wezempi wayosilanda leso sizwe la sithunjwe khona. That transfer iyo lokukhulunywa ngayo la. Ukuthi uNkulunkulu kwalahleka abantwana bakhe ngenxa yesono, bathunjwa isitha esinguSathane wasithumbela ebumnyameni. uNkulunkulu ngamandla akhe wahamba wabalanda abantwana bakhe ngobuningi babo, wabakhiphela ekukhanyeni. Ubakhiphe ngoJesu. Ithi lento uma uNkulunkulu ekhipha ngale ukuthathe wayokufaka embusweni wothando lwendodana yakhe enguJesu. uNkulunkulu wakhe umbuso wathi nina nonke nizoba isizwe kulombuso, inkosi yalombuso uJesu. Nizohlala nina kulombuso, anibe nisaphuma kulombuso ngoba ngizikhiphele nini. Waye nikhiphile ingoba uyanithanda. Waye nikhiphile akukhona nje ukuthi uyanithanda kuphela, kepha buka la leli verse lithi ungenise embusweni wothando lwendodana yakhe. Embusweni wendodana yothando lwakhe. Ithi kulalo uthando between the father and the son, uthando lwasemaphakadeni past, uthando oluzohlala kwemaphakadeni future, olungapheliyo. uNkulunkulu ngendlela ayithanda ngayo indodana yakhe uyakhele umbuso oyinini ensindiswayo, wanikhipha emandleni obumnyama. Wayesethe endodaneni yakhe, buka ukuthi ngikuphathela into enhle kangakanani, ngikuphathela abantu bami engibathandayo ababethunjwe isitha, ngizobanika kuwena ukuthi baphathwe nguwe. Now lento ayihluphe emoyeni ukuthi uNkulunkulu ngithanda ngalendlela yokuthi wakhe umbuso okumele ngihlale kuwo, wakhe umbuso wangibekela inkosi enguJesu. Le nkosi enguJesu ithi uqobo lwayo angizizelanga mina kuyona. Le nkosi enguJesu uma sifunda kuJohn 6 verse 37 kanye no verse 44 ithi konke ubaba angiphe kona kuyakuza kimi. Awuziyelanga kuJesu, uNkulunkulu okuthathe ekhiphe emandleni obumnyama wakisa kuJesu. Konke ubaba anginikeza kona kuyakuza kimi. Ebesithi lowo ozayo kimi angisoze ngamlahla naphakade. Lalela uverse 44 ukuthi athini, abesethi akekho ongeza kimi uma ubaba ongithumileyo engamdonseli kimi. Ithi lento awuzelanga kuJesu, awumkhethanga uJesu. uNkulunkulu okukhethile wena wakuthatha wakubeka esandleni sikaJesu. uJesu uthi ngoba umamukelile uNkulunkulu ekubeka esandleni sakhe, akasayi ukukudedela, ayilahleki insindiso. Once wabekwa esandleni sikaJesu, uthi uJesu angisayi ukukudedela. Ivelaphi pholo yokuthi uyile? Yazi bazalwane, bekade ngikholwa, nami ngangikholwa ngawa, usho kulezi yandawo zobumnyama, ngangikholwa ngangisindisiwe. Ayilahleki insindiso ngoba uthi uJesu obekwe esandleni sakhe akasayi ukumdedela, including you. Uma kungukuthi uphakathi kwethu awusindisiwe, inkosi ithi woza ubaba ukulethe kimi. Uma uke wahlala esandleni sami angisayi ukuphinde ngikudedele ube i-victim yamandla obumnyama. Sekudlaliwe ngawe, sekudlaliwe ngawe. Ngithe ngiphakamisa isandla ngoba ngagcatshwa, ayikho into engenziwanga yona, alukho uhlobo lomuthi engalidlanga ngizitshela ukuthi umuthi uyiyona yona into. Akekho umuntu engamzondanga ngoba ngitshelwe ukuthi akalunganga uyena ongithakatha. Kudlaliwe ngawe, nami bekade ngiyilapho. Uthi uNkulunkulu uma esekhiphe lapho awuphindi ubuyele khona kuyodlalwa ngawe. Asiyibuke lento ithini. Ithi lento uma kungukuthi uthi uyakholwa kodwa usindisiwe, awazani noJesu, lento ithi awunabo ubudlelwane noNkulunkulu.
ngoba uNkulunkulu ukhipha umuntu ebumnyameni. Uma emkhipha straight umisa embusweni wendodana yakhe uJesu. Uma uthi wena wukho embusweni kaJesu kodwa uyakholwa uNkulunkulu, ingenzeka uqinisile uyakholwa impela uNkulunkulu, kungenzeka futhi ukhona umbuso kuwona, kodwa akusiyo lo uNkulunkulu weBhayibheli, futhi akusiye lo Jesu weBhayibheli. Omunye uJesu mhlambe yiyo lo limisa abantu lapha lebalimisa khona. Lento ithi uma kungukuthi usensindisweni kodwa lensindiso okuyona ifuna ukuthi kube nezinto ozenzayo, kufanele ugcine umthetho, kufanele kube nama rituals owenzayo. Siyawazi ama rituals bazalwane akuthiwa kusenkonzweni kodwa kwenziwa ama rituals. Kuyahlatshwa ngapha, kuyanikelwa ngapha, kunosuku lokunikela nje, lokunikela. Ngabe uzinikelela wena uyozicelela inhlanhla, ngabe uyonikela wena ucelela wakini owafa, noma ngabe yini leyo. Kuthiwa kodwa usekukhanyeni usembusweni. Ithi uma ngabe leyo nsindiso ikwenzisa lezo zinto noma lokho kukhola kwenzisa lezo zinto, qaphela awukho embusweni wendodana yothando lwakhe. Usembusweni impela, kodwa akusiwo kaNkulunkulu wethu, usembusweni womunye esingamazi ukuthi bona. Kodwa okuserious kakhulu bazalwane yileyo ukuthi uma kungukuthi awunabo ubudlelwane noKristu, awunabo ubudlelwane noNkulunkulu. Ngoba ubudlelwane butholakala ngoKristu kuphela. Abukho obunye ubudlelwane noNkulunkulu ngenye into noma ngenye indlela ngaphandle kaKristu. Siyibona phi le? Asifunde seyipoint lokugcina ukuthi kuKristu ilapho kuxolelwa khona izono. Kunokuhlengwa, kunokuxolelwa kwezono. Akekho umuntu okuxolisa izono ngayo. Ipoint lokugcina leli bazalwane. Sikubona ku verse 14. Uthi verse 14 kuyona indodana sinokuhlengwa nokuthethelelwa kwezono. Asibuke kusukela ku verse 9 mangasekuqaleni ngikushilo. Umpostoli yalikhulekela ibandla ukuthi ngiyafisa ukuthi ke nigcwaliswe ngamandla okuqonda intando kaNkulunkulu. Usho kanjalo ku verse 9. Sibonile ku verse 10 uthi ngiyafisa futhi ukuthi nithele izithelo kuyona yonke imisebenzi emihle, nikhule ekwazini uNkulunkulu, nibe ne deeper knowledge ngoNkulunkulu. Uthi ngiyafisa ukuthi ku-accumulate into yokuqonda intando kaNkulunkulu nama principles akhe ngalendlela yokuthi uma nibhekana nezimo bazalwane, indawo yokuqala enifuna kuyona impendulo kube izwi likaNkulunkulu. Ungayi kubaba umhlongo kuqala ukuthi nayi inkinga engibhekene nayo, baba umhlongo ngiphuma kanjani? Iya kuyena sewubheke izwi, ngoba ayikho impendulo yenkinga esinayo engekho ezwini likaNkulunkulu. Uma uyobuza kubaba umhlongo yakobuza kuyena ukuthi baba umhlongo nginale nkinga konje ngingayithola phi ezwini likaNkulunkulu impendulo yale nkinga yami. Ubaba umhlongo kufanele akukhombe ezwini ukuthi nayi impendulo, uthi uNkulunkulu masibhekene nale nkinga obhekene nayo asifunde la, ebese uguqula impilo yakho ihambisane nezwi likaNkulunkulu. Nayo into uNkulunkulu into yakhuluma ngayo uthi uthi ngifisa ukuthi nikhule ekuqondeni intando kaNkulunkulu, nibe ne deeper understanding yakhona. Ngifisa ukuthi nikhule, uverse 10 usho kanjalo, nikhule ekwazini izwi likaNkulunkulu. Bazalwana, akukho ukulazi izwi likaNkulunkulu ngaphandle kokulifunda. Uthi omunye engeke ngimuzwe ekhuluma athi funda ukuzifundela izwi likaNkulunkulu. Ngokwenze njalo uthi uzoba i-student sikaMoya Ingcwele ngoba uzokhula ekumazini uNkulunkulu. Uma ungalifundi izwi likaNkulunkulu, noma ngingawacula kangakanani amakhorasi, noma ngingakhuleka kangakanani, nemkhuleko yami izuba aligned nezwi lakhe ngoba ngikhuluma okusenhlizweni yami, hayi okufuna uNkulunkulu ngezwi. Lento bazalwane isibuyisela kwinto yinye yokuthi ingxenye enkulu yezwi likaNkulunkulu eyokuthi siqonde ukuthi ukuhlengwa komuntu, ngikhuluma nawe isihlobo sami,
ukuhlengwa kwakho kulele ekwazini ukuthi uNkulunkulu uthe umuntu ngimhlenga ngoJesu kuphela, akekho eminye ngimhlenga ngayo. Uma siyazi into yokuhlenga babazalwane, i-redemption ithi kune price obekufanele ikhokhwe ngoba wena uboshiwe, kune fine obekufanele ikhokhwe ngoba wena uboshiwe. Leyo fine ekhokhwayo yinye kuphela, uJesu. Ayikho ifine yokukhipha isiboshwa sesigqila sesono ngaphandle kaJesu. Noma bezingabulawa imbuzi, noma bezingabulawa inqama, noma bezingabulawa inkabi, azikhiphe emandleni obumnyama, uJesu kuphela ukukhiphayo. Uthi uNkulunkulu azini ukuthi insindiso nokuhlengwa ebugqilini besono uJesu kuphela. Ebese ingagcini khona lapho. Ithi uma ngabe kungukuthi uzohlengwa kulobugqila bobumnyama, akuyona nje into evela iqale la iphele la. Lalela yabona uhlengwe ebumnyameni, ebugqilini bobumnyama, unikezwe inkululeko yeqiniso, inkululeko esonweni, unikezwa inkululeko ekusabeni. Lalela lithi izwi likaNkulunkulu, umuntu ngenxa yesono kwafika ukwesaba, futhi umuntu ngenxa yesono uyafa, wayengafi. uNkulunkulu uma ekukhulula ngoJesu, ekukhokhela, ukukhulula kuzona zonke lezo zinto. Uyabona uma ukhuluma nomuntu ongakholwa, ukhuluma ngokufa, futhi seziyasondela izinsuku, ngiyezwa neminyaka isihambile, uthi hayi ungakhulumi ngaleyo nto. Angithi siyayazi into bazalwane, hayi ungakhulunywa kanjani. Angithi bazalwane, akukhulunywa kanjani ngoba ukhuluma ngento ayisabayo. Ukhuluma ngento yokukhanya umuntu esebumnyameni. Wena osindisiwe awukusabi ukufa enyameni ngoba sewazi into inye, ukuthi ukufa kwagwinywa. Ngamhla ngisindiswa, ukufa kwagwinywa. Sizokubona ezwini likaNkulunkulu, kwagwinywa, awukusabi. Uyazi ukuthi noma ngifa kufa lenyama, kepha mina ngiyaphila, futhi ngiphila ingunaphakade. Umuntu ongakholwa uyazisaba zonke lezo zinkulumo. Ngakho ke uma kungukuthi uyakholwa ukuthi usindisiwe, azi ukuthi ukusindiswa kwakho kulethwe ukukhululwa uNkulunkulu esikuyi-process. Into yokuqala uNkulunkulu kulokhu ukukhulula kwakhe ayenzile ukuthi uvuselele ubudlelwane nawe obabulahlekile ngenxa yesono, obalahleka ngenxa yesono sika-Adam. Ngifisa ukukhuluma nawe ongasindisiwe, ngifisa ukukhuluma nawe ongakholwa ukuthi ulungile, ukuthi awuthuki, ukuthi awuzondi, ukuthi kuze kushiwo kuthiwa uyisi-aram senkosi, akwenzi ube nobudlelwane noNkulunkulu. Yinye into ekwenza ube nobudlelwane noNkulunkulu uJesu. Into onayo kunobutha phakathi kwakho noNkulunkulu. Ubutha buvele ekutheni uzelwe uyinzalo kaAdam. Isono sika-Adam sipila kwisystem yakho. I-DNA yakho inesono. Sonke sine-DNA enesono, by the way, including umuntu osindisiwe. Umehluko phakathi kwakho nosindisiwe ukuthi lesisono esisodwa esisinherithe kuAdam, kulo sindisiwe sixolelwe, kuwena asixolelwe. Ake sithi ukuba beningenzanga sono after isono sika-Adam, ngenxa yokuthi lo wamukela uJesu njengomhlawuli wesono sika-Adam, ngamhla efa umphefumulo yakhe uye ebukhoneni bukaNkulunkulu. Ngenxa yokuthi wena umamukelanga uJesu njengoJesu oyinhlawulo yesono, owakho umphefumulo uya ehlushweni, ekulahlweni. Nobabili anenzanga sona emva kokuzalwa kwenu. Nobabili ayikho into eniyenzile ukuzilungiselela phambi kaNkulunkulu ngaphandle ukuthi lo wamukela uJesu, wena wangamukela uJesu, uya ekulahlweni. Ithini lento sihlobo sami? Ungasho ukuthi mina ngisenza isono uNkulunkulu ngizombona. Ungasenzanga, uma ungamamukelile waba inkosi nomsindisi wakho, uya ekulahlweni. Inkokhelo ekhipha wena kuphela kulobumnyama ngokwamukela lo Jesu abe inkosi nomsindisi wempilo yakho. Mhlambe asiyibone lento. Ithi incwadi yamaHebheru uma ikhuluma ngalento, uHebrews 2 uverse 14 no 15, uthi
ngakho ke njengalokhu abantwana bahlanganyela igazi nenyama asimela ithi njenganalokhu umuntu wakhiwe waba negazi waba nenyama naye uqobo uJesu wahlanganyela khona lokho naye uqobo uJesu enguNkulunkulu engumoya wathatha isimo sokuthi abe nenyama abe negazi wathatha isimo somuntu ithi ukuze ngokufa kwakhe ambhubhiso namandla phezukokufa ukuze kuthi ngokufa komuntu osenyameni waba negazi enguNkulunkulu engenasono athi maefa bese kuthi lo obenamandla okufa okunguSathane abese yamdestroya. Now ithi lento ukuthi uSathane udestroyiwe ithi uSathane akasenamandla ngokukusabisa ngokufa ngoba amandla akhe asekutheni uzofa mawufa uza kumina empeleni mungakusabi ukufa ukulethela ozokusabisa ngokufa ukuze wenze lento afuna uyenze ngoba ubalekela ukufa ukwenze ukufa wasabeka ngalendlela ukuthi uma kuthiwa death kuwe ufuna ukwenza noma yini ezokubalekisa kwi-death but hayi ukuthi ungamukela uJesu. Ungamane uhlaba inkomo, ungamane uhlaba imbuzi, ungamane uhlaba isikaphu, ungamane uthatha amanzi, ungamane wenze noma yini ngoba ubali death. Kodwa ungamamukela uJesu. Offering. Ithi ke lowo ke obenalawo mandla okusabisa ngokufa uSathane wambhubhisa. Uthi wakwenza lokho ukuze akhulule bonke okwathi ngokwesaba ukufa besaphila baboshelwa ebugqileni wabakhulula bonke labo abakholiwe nguye besaphila akade beboshelwe ebugqileni besono wabakhulula lento isibisela kwiphuzu lokugcina bazalwane elithi ubugqila besono abuzuphela ubugqila besono noma ngabe uthi anginabo mina ubugqila besono ngoba ngono usebugqilini besono uma ungamamukeli uJesu waba inkosi nomsindisi abuzophela until wamukele ukuthi uJesu ukhiphane ebugqilini uye ezoqhipha ithi lento inqobo nje uma ungakakholwa uJesu isono siyabusa kuwe nokusaba ukufa kuyabusa kuwe ngoba izwi likaNkulunkulu lithi ngenxa yesono sika Adam isono sehlela kubantu bonke kwase kuthi ngenxa yaleso sono kwase kuvela ukufa ngalokho abantu bayafa inqobo uma ungasindisiwe ithi lento lezi zinto zoyi3 zizobusa kuwe isono ugqila besono isono sibuse phezukwakho ebese kunokufa kubuse phezukwakho usokubona ukufa kokugcina omzima kakhulu ithi lento bonke abayizoni kepha abaphendukile bakholwa uJesu umsebenzi awenzile esiphambanweni ukufa kubona kugwinyiwe ngiyayithanda ke le bazalwane masikhuluma ngokufa nokugwinya kwesono angithi sijwayele ukuyizwa mangabe sizwe umsizwe emgcwabeni angithi bazalwane kufa kuphi udosi lwakho na kufa apha amandla akho na ithi incwadi yabaseKorinto uverse 15 uverse 50 chapter 15 uverse 54 uthi uma ngabe ekhuluma ngale gwinya kokufa uthi kepha lapho okubolayo sekwembethe ungaboli nokufayo sekwembethe ungafi kuza kugcwaliseka izwi elilotshiwayo elithi ukufa kugingiwe kwaba ngokunqoba ithi lento kuthina sonke sihlelana ithi uma usindisiwe uma ngoJesu ukhiphe ebugqilini besono kuza usuku lapho bonke abakholwayo noma sebefile beza kuvuswa sebevuswa nemizimba eglorified imizimba engaboli imizimba engagugi imizimba engafi ithi ukufa obekade ekufile umuntu kwayisenyameni kona kugingiwe ungaboli uginge ukubola uverse 54 usho lokho uverse 54 kaCorinthians 15 uthi noma ngabe umuntu uyobe ngafile ngaleso sikhathi uma inkosi ibuya izohlutha ibandla layo
umuntu uyoguqulwa abe nomzimba oglorified ongesenakubola ongasenakuguga. Asiyiphethe lento siyiphetha ngokuthini? Ithi lento sihlobo sami, uma ungasindisiwe, uma ungezani nenkosi ngoJesu, kunendawo ubekelwe yona especial. Igama laleyo ndawo isihogo. Awufuni ukuya lapho. Inkosi ithe ngizotomula wena namhlanje. Incwadi yeSambulo 21 verse 8 engizomfunda njengoba enjalo. Ithi kepha amagwala abangakholwayo, abanengekayo, abadistastable, ababulali, abaxekelwa izimilo, ababizwe ngegama labo lakwathiwa izifebe, abathakathi, abakhonza izithombe, amadlozi, nakho konke lokho okunye okubekwe enkonzweni esihambe sikukhothamela sikubize ngamagama. Uthi abakhonza izithombe bonke abaqamba amanga, isabelo sabo siyakuba sechibini elivutha umlilo nesibabuli. Lokho ke kungukufa kwesibili. Awufisi ukufika la. Inkosi ithi ngizokukhipha emandleni obumnyama, ngifisa ube semandleni okukhanya kwendodana yami enguKristu. Into ezokukhulula lokho ukuthi wamukele uJesu abe inkosi nomsindisi. Uwe sihlobo sami ozaziyo ukuthi kuphi. Uwe owaziyo ukuthi uyazana yini noNkulunkulu ngoJesu. Uwe owaziyo ukuthi usensindisweni ngoba uNkulunkulu wakudonsa noma wena wakhetha uJesu. Noma uNkulunkulu owakhetha wena wakuletha esandleni sikaJesu. Uma kungenzekanga lokhu, yili ithuba lakho leli lokuthi Baba, sonke lesisikhathi bengihamba ngazi ukuthi ngisindisiwe. Sonke lesisikhathi bengihamba ngazi ukuthi ngiyazana nawe. Kepha yimi bengikhetha uJesu, akusiyo bekhethe mina. Sonke lesisikhathi bengithi ngiyazana nawe, kepha bengizigcinela imithetho yami. Kusukela namhlanje ngamukela ukuthi uJesu nguye kuphela ukhipha umuntu ebugqilini besono. Uwe ozaziyo, asikwazi thina. Ithi uma ungomunye walabo uhleli la uhlela khona, ivume lento yokuthi ngiyisoni, futhi ngiyisoni ngoba ngizalelwe esonweni, ebese ngiphinda ngibe yisoni ngoba mina uqobo lwami ngiyona. Uma ukuvuma lokho, ithi inkosi, nangu uJesu owuthando lwami, ngizokukhulula ngikufake embusweni wakhe. Uma sengikufaka ngikusondeza kuye, mamukele lo Jesu abe inkosi nomsindisi wempilo yakho. Uma umamukelile emva kokuvuma isono sakho, ngalokho sewusindisiwe. Kungakho bazalwane, ngifisa ukuthi sonke ngicela sithobe sivala amehlo silapho sikhona. Noma usindisiwe noma usindisiwe, ngicela ke sithobe sikhuleke. Baba wethu ongcwele, ekuhambeni kwethu sihambe sazi ukuthi sisindisiwe. Ekuhambeni kwethu sihambe sazi ukuthi siyakholwa ngenxa yezimfundiso esizifundisiwe sazibamba. Namhlanje Baba usifundisa ukuthi uKristu kuphela okhulula umuntu ebugqilini besono. Namhlanje Nkosi usifundisa ukuthi akukho ukukhululeka komuntu uma engamamukela uJesu waba inkosi nomsindisi. Angamkhethi yena, kepha akhethwe nguye. Baba, sonke lesisikhathi besihamba kanjalo, kepha namhlanje siyabona ukuthi besizikhohlisa. Kepha namhlanje kwabanye siyabona ukuthi ngempela sindisiwe. Baba, malidunyiswe igama lakho. Ngiyakukhulekela lokhu bazalwane, ningakawavuli amehlo enu. Ningawavuli amehlo enu. Uma ukhona bewazi ukuthi usindisiwe. Kepha kuyacaca ukuthi awukaze waphuma embusweni wobumnyama isitha sisabuse empilweni yakho. Ngiyakukhulekisa ukuthi usivumele sosona. Uye embusweni wothando lwendodana yakhe ngokumkholwa ukuthi uyinkosi. Uma kuthi awukakaze wasindiswa, usawavale kanjalo amehlo.
Ngiyakukhulekisa ukuthi ake uvume isono sakho kuNkulunkulu ukuthi uyisoni, futhi isono sakho sikuhlukanisile naye. Sikhuluma ngesono ozalelwe kuso ngoba uyinzalo kaAdam njengathi sonke. Siphinde sikhulume ngesono osenza wena. Uma unjalo siyakukhulekisa ukuthi usivume lesi sono. Wamukela uJesu abe inkosi nomsindisi wempilo yakho. Immediately uNkulunkulu akukhiphe embusweni wobumnyama akulethe ekukhanyeni. Ulapho ngizocela ukuthi usiphakamise isandla sakho. Ungavuli noyedwa amehlo bazalwane, ngoba sifuna ukumhlaza umzalwane uthatha isinqumo esinzima. Uphakamise isandla sakho sokuthi Nkosi, ngiyazehlukanisela namhlanje. Ngiyaphuma esoneni, ngiyangena ekukhanyeni njengokusho kwakho. Bless you my brother. Uma ekhona ningawavuli bazalwane amehlo, lapho ukhona uphakamisa isandla sakho uthi Nkosi, bengithi ngisindisiwe all along. I know ukuthi angisindisiwe. Ngiyazehlukanisela namuhla. Thank you mzalwane, ungasehlisa isandla sakho. Thina sonke singawavula amehlo. Ngicela sikhulekise lo mzalwane. Baba wethu ongcwele, nonguyiso wenkosi yethu Jesu. Siyakubonga ngokwenza empilweni kamzalwane. Esikholwayo ukuthi from today usengumntwana wakho ngenxa yokuthi uvume isono sakhe kuwe. Wena Nkosi wamkhipha embusweni wobumnyama, wasivuma isono sakhe, wayesamukela uKristu Jesu waba inkosi nomsindisi wempilo yakhe. Wena Nkosi wase umfaka umbusweni wendodana yothando lwakho. Thatha udumo Nkosi ngosukwenzile kithi sonke ngoKristu Jesu inkosi yethu. Amen.